Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile abantu endaweni yasoPongolo kwenzeka isiphihlisi sengozi lapho kokuphaphalaze khona iloli maqede la uphoseka emzini womuntu. Nginibingelele ngiphinde namukele kuphinda kuphi lanibolo khona le video. Moko oqala sijonele likhasi wamelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Sekwenzeke isiphihlisi sengozi endaweni yasoPongolo namhlanje lapho okuphaphalaze khona iloli elithwala amalahle maqeda la uphoseka emzini womuntu lapidliza umuzi. Imbiko engaqinisekisa veza ukuthi akufe abantu ababili bepitshizwa yilo lelo loPongolo. Imbangela yokuphaphalaza kwaleloli emgwaqeni namanje ebengakazi kube ukuthi umshayeli emva kokwenza lesehlakalo usale eshaqekile engazi ukuthi enze njani. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezikhuleni zokuxhumana. Msolani Mzere uthe inkinga yabo bayawathenga lama license nje kungakho bedala izingozi ezingako. Ushele baba uthe awusekwanele bakethu avalwe lamaloli amalali futhi kube aqeda belungu ngabe kade avalwa. Ngisani Dlamini uthe kodwa ke nabo bakhande eduze kakhulu nomgwaqo ongithela wayeka futhi ke kunemfuyo laphana izimbuzi ezinkomo kanye nezimbongolo. Uthi okubo kungenani uma ukhande eduze komgwaqo uyazama ukulibiyela ekhaya ngento ezokwazi ukuthi noma kwenzeka ingozi ukwazi ukuthi imoto ingaphoseki egcekeni. uNjabulo Mkhize uthe bengeke mina lisuke baleni lami bengakhokhile indlu yami wasefaka amahathi ezindliziyo eziphukile. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi comment section. Mina ndiyantathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ongibambe evidweni elandelayo.